Yey kodwa uyayazi isale eba ngoJanuary la kusuke sekudayiswa khona izinto ebeyithengwe ngoDisemba la isuke seyicoshwa phansi ma unesigaxa seklabishi namathina amabili kafish usukubuya necooler box wakho omusha osasebenzeka 4 kuphela ngoba lezi zinto ezizobe seyidayisa ngoJanuary izobe isebenzeka mbala. Ucooler box uzobe nje ukuthi usebenze mhla ka16 umhla ka25 u26 nomhla ka1 emva kwalokho usuku usuyithola ngezigaxa ezimbili zeklabishi noma isigaxa seklabishi esihamba namathina amabili kafish. Masikhuluma ngama-camchair, ama-camchair awu2 ungawathola nge-braai pack. Ma une-braai pack angiphathi make kwayi-braai pack ehamba no10 kg we-rice i-Aunt Caroline lapho suke ngakunikeza ama-camchair awu2 futhi ungacishe uyithole negazibo ma uzo-eda nempuphu ngaphezulu. Sho nje wena ma ungahle ucuphe nge10 kg yempuphu, i10 kg ye-rice, kube u2 liter wamafutha cooking oil, bese kuba i-braai pack nesigaxa seklabishi namathina amabili. Akusakhathalekile noma akafish noma yiloko okuthiwa i-baked beans, ungathola igazi behamba nezihlalo zakhona eziwu2 ngaphezulu. Kufuneka ukuthi ugade ungakuqedi ukudla. Angiphathi umuntu onokudla kwestokfela ngoba umuntu onokudla kwestokfela ngoJanuary angathola i-deep freezer ngoba kunabantu abavele baphume manje ngoba kuDisemba hamba ezitolo athi uyocosha inyama uyogcwalisela efrijini kuyashoda manje ngoba uyazi ngoDisemba abantu bake bathethela ukuthi anidli. Athi mina ngibaza abantu bala ekhaya banjani, uvela uthi uyababusisa bavele bangadli inyama njalo senidlile iyashiywa itsheni, iyashiywa ilunywa kanye ilunywe kabili uyobe seyikhumbula yonke ngoJanuary ngoba ngoJanuary uma indlala isiqalile umuntu usuke sekhumbula inyama iluma kanye kabili wathi iqinile wayishiya epletini, usuke sekhumbula amasalada ayewakhethe ethi akawadli ngoJanuary. Usuyibona ngamehlo engqondo inyama owayiluma ngempela wayiyeka wathi le nyama ifakwe kakhulu ispice noma wathi le nyama iqinile ngoJanuary usuke usuyikhumbula. Maye ngabe ephuma eyezitolo eyothenga inyama nakhona njalo uyithenga igcwele efrijini, ucasulwa ukuthi abantu bala ekhaya akabazi banjani. Laba abantu laba bayatefa labo uthi ubathengela inyama ngoba umuzwe echoma eTexini athi bangixaka mina abantu balapha ekhaya. Yazi labantu ngithe ngifika ngabathengela inyama. Ngabathengela inyama ngithi mina bazoyidla 2-3 days mangithi ngiyabheka iyabahlula namanje ngiyaya nje ngiyothenga kodwa ngiyazi ukuthi le nyama izobahlula. Vele athi uyafika edrobheni avela decide ukusale sethenga i-deep freezer ngoba lento yenyama ubona ukuthi kungcono ukuthi ayithenge kakhulu kanti manje ifridge lapha ekhaya lincane. Lawo ma-deep freezer azobe sedayisa ngoJanuary, lawo ma-deep freezer azobe sedayisa ngoJanuary azobe ecoshwa phansi. So ungayiqedi izinto lawo ma-baked beans lawo makhu alapho ungawaqedi wonke ngamasaladi ngoDisemba nezigaxa zeklabishi beke ezimbalwa ungavuka nocooler box omhle kabi ngalezo zigaxa zeklabishi nama-camchair. Ungavuka ngezinto eziningi kabi ngoJanuary, ungavuka ngezinto eziningi kabi.